Athakhala indlamlenze laphana ethi umshini wacishe wanyiwa nomto wrong sawona kuphinda ngophela kufinya khani lombuso njengamanje kubuye layona-ke mathida cosi intombi mqamela amahlaka abanye zabaqamela imali ethi wazi ngana kwethu ngabusuku lakho lokuqala lancetha uphrazana-ke subscribe button ushare uphinde ucomment okhulu nakho konke uma usubscribe ayikho imali akahamba kodwa-ke sizosenza ukuthi kube wena oqala uthole notification noma-ke sikufakele video phambili umculo kamaskandi uKhuzani ndlamlenze njengoba wazi ukuthi-ke uzakhele udumo wanyuwa ngomshini laphana uplastela phezulu umshini upenda amabheledi ngane zakwethu kusho ichunja la kusho mina uyakhala laphana uthi umshini wakho ucishe wanyuka nomto wrong njengoba uDSD edlalelwa umshini usubekiwe lapha umbuzo wami wodwa wathi kube lo mshini umthandeni uficile ubengeza ukunyuka ngawo ngomthandeni uficile umshini ngoba phela igcambelo lithi nyusa amasondo uzala unyiselethe ngane zakwethu zibona live video kaDSD ecule video umshini naye kuyashiya bashana bathi hayi kusiza ukuthi wengazi ukuthi impela unyusi wabo kodwa wahlahle lo mshini lo ubuzonyuka nomto wrong ngane zakwethu ubambe kuvideo landela wakhohlwa ukusubscribe ushare uphinde ucomment okhulu nakho konke ubusubscribe like imali akahamba sizosenza kube wena oqala uthole notification uma sekufaka la ivideo phambili danko.